Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Asenze isibalo sethu. Sizosebenza ngani namhlanje? Sizosebenza ngama-multiplication. Kuzokusiza kakhulu ukuthi ulazi ithebuli lakho. Ngiyathemba uyalazi ngokulazisisa kahle futhi uyalazi nangokulikhumbula ngokomqondo ukwazi ukukhipha impendulo ngokusheshsha. Angikunika isibalo sokuqala esizosenza namhlanje. Sino 16 times 9. Ngizodwebela la ngezansi. Ungabe usuzibuza ukuthi hayi ngeke kodwa Vabhakshni. Asilenzanga ithebuli la 16. Ngakho mina ngizoyazelapha impendulo ya 16 times 9. Khululeka ngizokukhombisa indlela yokuthola impendulo buwenza ama times noma ithebuli lingafinyelelanga ku16. Ulungileke. Into kumele uqale ukuyenza bobuka isibalo esinjengalesi ukuthi okay, u16 lapha ngenhla u9 ngezansi. Angiqale ngithatha u9 ngithi times 6. Usiphaba, bulazi ithebuli lakho ngabe igijimile impendulo yakho 54. Silandele sithi 9 sibhala u4 wethu la ncese u5 wethu subambe lapha phezulu. Subeke nje sucuphise le phezulu u5 wethu owa 54 lo u5 wethu. Ubese uyaqhubeka kubona ukuthi phela sino 16 u9 susebenzisele no6 kuphela kusamele siphinde susebenzisele no1 ngakho uzophinda uthi 9 times 1 u9 times 1 kuyayicacela u1 noma yini uyiphinda ngo1 izoba ileyo nombolo. Kuhleke impendulo yakho kuba ubani kuba u9. Khumbula ukuthi ke u9 wakho loyo kuzomela uhlanganise no5 ngomani ngoba u1 ubukhumbula ukuthi ubucuphisa u5 yabo bucuphisa u5 la phezulu. Kuhleke kuzomela uthi 9 plus 5 u9 plus 5 kupha ba kuhle ukupha u14 okuhle ukuthi ukupha impendulo yakho ya 16 times 9 ekupha u144. Siyayivala ke lapho. Uyabona ukuthi ukuthanda ukuba yile ntelula kanjani ukuthi wenze o-times bakho uma isibalo sakho uzosidwebela usibeke ngale ndlela enjeni kuba lula ngempela. Akunankinga ukuthi amathebuli alifika ngaku16 noma kanjani. Uyazi ukuthi ke isibalo sungasenza kanje. Ngiyakunika ithuba sokuthi usibuke kahle isibalo uzenzele. Yabona ngezansi ngizama ukubhalela enye indlela mhlawumbe obungayenza ngayo lesi sibalo. U16 uyafana nokuthi u10 uhlanganiswe no6. Ngakho ingakho nguhlukanisele ngathi 10 plus 6 ezansi ngabe sengufaka u9 wami. Uma sengufakile u9 wami ngisenza into efanayo ngithi 9 times 6. Ungazi ngibuza ukuthi ngihlukaniselani manje u10 no6 no6 ingoba u10 no6 vele wenza bani wenza u16. Ngakho kuyefana ngihlukanisa ngizama ukukhombisa indlela enye yokwenza lesi sibalo. U9 no6 khumbula ukuthi ubukuphebana eqaleni. Ubuphe u54 namanje usazi ukupha u54. U54 uyafana nokuthi u50 plus 4. Ukupha into eyodwa lokho. Sihlukanise la phakathi nendawo. Sibhala u4 wethu lo ka54. Kumele siyocuphisa ke manje u5 wethu waka 54. Singawucuphisa phi? Sibambisa u5 wethu la. U50 wethu osuka le ku54. Masihlanganisa nala. Kusipha u9 times 10 90. Indlela ende lena kodwa eyokukhombisa nje kancanyana ukuthi isibalo nangale ndlela ungasikhipha futhi. Ukusipha u140 yakhumbula ukuthi nangu sino 4 wethu vele okuzwenza nje kube mnandi. U140 kuyafana no100 plus 40. Faka u40 wethu. $100.
Ngiyathemba ngikudidi kodwa ngikukhombisa enye indlela yokwenza lesibalo noma ukukhombisa kodwa yinde le ndlela. Isikhathi siyadleka impela buwenza ngale ndlela. Ingcono le ndlela esiqale ngayo. Sesino 100 plus 40 plus 4 osipha bani 140. Uyabona ukuthi siyangcolisa sithatha isikhathi eside adlulele kwesinye ukuze ubone ukuthi zilula kanjani ngempela izibalo zo times. 55 times 8. Kuhleke ngikuphe isibalo esinjengalesi. Ngiyazi ukuthi usushesha cala kunami ke manje ngoba usuyazi ukuthi sizithola kalula kamnandi lebalo. Kuthiwani ama 2 digits times webalo lezi sizenzayo. Siyazi ke kusukela kwi timetable lethu nje ngikubhalele lapha u8 times 5 ukuthi u40. Siyawubambisa u40 wethu lapha sifaka u0 ngezansi. Siyazi u8 times 5 uzokupha u40 futhi base siyathatha u4 wethu losubambisile sino 440 impendulo yethu. Ungasithatha isibalo sami usibhale futhi ubone ukuthi wena uyofinyelelana kwimpendulo efana neyami. Kamnandi kalula kanjalo. Singadlulela kwesinye isibalo noma mhlawumbe kuzomela lesi siphinde sisiqaqa siveze ukuthi adlulela kwesinye ukuthi 78 times manje times 7. 7 times 8 mela bayagijima kwithebula lakho. 7 times 8 ukupha ba 7 times 8 7 times 8 56. Sifaka u6 wethu siyacuphisa u5 wethu phezulu. 7 times 7 7 no 7 7 no 7 7 times 7 usipha ba 49. Siyabamba no5 wethu esuphiwe lapha sesoba nobani manje? Oh 54. Siyawubambisa u54 wethu kanje impendulo yethu 546. Kalula. Uyazibona ukuthi izibalo zami zo times zilula kanjani? Zilula akukhetha ukuthi kuthiwe times inumber esindayo enkulu ende zilula nje wena bamba ukuthi zenziwa kanjani ngakho asikho esingakuhlula. Asidlulele senze okunye ke manje. Ngithi 89 times 3. 9 times 3 wethu sipha ba? Gijima ithebula lakho. 27. Siyabambisa u2 wethu phezulu sicuphise subambise kancane nje ebusuku bodwa sobuyela. U3 times 8 wethu sipha bani? 24. Nangu singawukhohlwa u2 wethu. Impendulo yethu 26. Sesiyawufaka u26 wethu lapho ngezenzo kuzosipha ba? 267. 267. Kalula kamnandi uyazigijimela mama kuyawathatha. Uyawathatha mama ke ephepheni lakho. Kalula kanjalo. Athi ngiyizila eceleni. Asibeke esinye isibalo. Ngithi ukufaka inamba ezithi zibe ntathu ke manje besisebenza ngenamba embili times ba times 6. Sibukisise kahle isibalo sethu awulazi ithebula la 239 yabo. Azange senze ithebula elifinyelela lapho. Kodwa ngoba sesiyazi ukuthi le balo zenziwa kanjani kuzoba mlula kuzoba mnandi. Asiqale ke ndawonye. U9 no6 usipha bani? 54. 4 wethu siyacuphisa u5 wethu phezulu. 6 times 3 18 plus 5 usipha ba 18 plus 5 23. Namba enhle 23. Bese simisa kanjani ke manje base no 23. Khumbula khona uzodinga ukucushiswa. Bese simisa kanjani? 23 wethu siyehlisa ngayo yonke indawo manje. Isibhalo ngombalo omusha. Sehlisa u3 wethu u2 wethu sowucuphisa lapha yana naka 2. Sithi 6 times 2 na ke manje ngiyathanda ukushintsha imbala
ukuze impendulo zizimele ngumbala wawo. U12 u6 times 2 wethu singakhohlwa u2. 12 plus 2 sipha ba hlebezela ilanza 14. Sipho 14. 14. Kuhleke sino 14 wethu sibambe 4 la asekho la sisocupha khona ke manje. U1 wethu siyawehlisa ke. Na impendulo yethu u239 times 6 usipha 1434. Kwamnandi kwalula. Ngathi ngiphelele na isikhala ngizela eceleni. Siqale endaweni entsha. Asenze sinye isibalo. Ngiyathemba ekwenzeni ibalo eningi kuyakukhombisa ukuthi zilula kanjani ibalo za times. Ngizofaka inamba ethanda ukuba into khumula bese ngifaka inamba ezi 3 digits. Sengifaka 4 digits manje. Ukusho ukuthi inamba ezinenamba ezu4. 9 times 2 wethu sipho 18. Siyafaka 8 wethu sibambisa u1 ngaphezulu. 9 times 6 wethu sipha ba. Siyabambisa u5 55 siyabambisa u5 wethu phezulu. 9 times 3 sipha bani. Kuyakusiza ukuthi ulazi ithebula lakho. Uyabona ukuthi kubaleka kangakanani ulazi ithebula lakho ngoba uyagijima manje, uyagijima. Mhlambe futhi ugijima ukudlula mina ngoba phela mhlawumbe ithebula lakho lazi kangcono kunami. Siyabambisa u3 wethu phezulu. 9 no7. Kwithebula lakho 9 no7. Base uhlanganisa no3. 6. Akusekho indawo la sibambisa khona, siyawufaka la u6. Impendulo yethu 7362 times 9 sipho 66258. Kamnandi kanjalo.